Thokozani, thokozani bantwana bedlozi. Gogo Manqane Nyathi okhulumayo, insizwa kwaNgwane, wazalwa uMahawane. Ngithi sanibonani bantwana bakedlozi. Please like, share and subscribe. Bantwana bedlozi, bengithanda ukuthi nginikhumbuze ukuthi kule channel le ngicela ukuthi sihloniphane. Namhlanje bengithanda ukuthi sikhulume ngamathwasa, ngokuziphatha kwamathwasa, ukuthi uma uyithwasa uziphatha njani. Angeke ngibe mude, ngizoba mfishane nje. Uma uyithwasa, meaning ugqoke i-red skirt, it doesn't matter ukuthi uyintombazane noma umfana or uyindoda noma umfazi, kodwa uma uyithwasa, uma usuke ekhaya kini, usuke kwakho wathi uyothwasa, walayela amadlozi wakini nawakwakho ukuthi sengiyahamba ngiyothwasa, ngiyokwenza umsebenzi wabogogo nabomkhulu. Once ungena emzini wabantu, sengisho esikhupheni, ungena kuloyo muzi kunomthetho walapho. Uma ungena kuloyo muzi kunomthetho, uma ungena bazokutshela umthetho wakhona ukuthi umthetho wala ekhaya unje unje. So bogogo nabomkhulu, bengicela ukuthi uma singamathwasa sizihloniphe. Umuntu oyithwasa uyazihlonipha and umuntu oyithwasa uyahlonipha. Uma uyithwasa faneke ube phansi, uzithobe, ube nenhlonipho ukuthi nawe uhlonipheke, ngoba ihamba kabili lento le. Uma uhlonipha nawe bakuhlonipha, uma ungazihlonipha akekho umuntu ozokuhlonipha. Ethwaseni akunandaba ukuthi indoda noma mfazi. Esikhupheni siyaklina sonke, esikhupheni siyapheka sonke, esikhupheni sigeza izitsha sonke. Akunandoda, akunamfazi. Uma ugqoka i-red skirt siyafanana sonke. Angeke usuke kwakho or kini uthi mina kithi bengingapheki la ngengipheke. Angeke usuke lapho usuka khona bese uthi hey, mina ngiyindoda, ngeke ngipheke. Uyindoda kwakho, hhayi esikhupheni. Esikhupheni ufana nengane. Uma ukhuluma uyithwasa ugqoke i-red skirt, uyaguqa, awukhuluma umile. And enye into futhi engifuna ukunitshela yona bogogo nabomkhulu ukuthi iniyeke indaba ka-why yo u-why, hayi u-why shem, hayi why fanele sidle ikhabishi elimhlophe, why fanele ungadlanga ngoba uyithwasa. Uthwasa lidla ukudla komoya, ukuthi umoya wakho uzosheshe ukhuphuke khehla, ukuthi isithunywa sakho sizosheshe siphakame, fanele kudla ukudla okufanele. Manje umuntu asuke lapho asuka khona azokutshela ukuthi why mina ngidla ikhabishi elimhlophe, wena ufuna ukudla inyama njalo. Ithwasa lidla inyama njalo. Uma umuntu osithwasa, uma umuntu othwasayo uyiphatha ngendlela lo mthetho abafike bakutshela wona, uyoyiphatha ngawo, awuphenduli. Noma uma ukhuluma nomuntu ukhuluma ngokuzithoba nengenhlonipho, ukuthi naye make ekhuluma nawe akhulume ngokuzithoba ngenhlonipho. Ubaba wakho, ugobela wakho, uyamhlonipha. Ithwasa, ithwasa faneke lihlale lihlanzekile, lisikuni. Ithwasa ligeza ekuseni, ligeza ntambama. Ma uyithwasa, ithwasa liyawasha, liwashe, lineke iwashing edradini. Mayithi bo 10 o'clock seyiwomile iwashing, iyathula. Amagceke faneke ahlala aclean. Ithwasa lishanyela ibala ekuseni. Ake niyeke le ndaba yokuthi nina niyahlukumezwa. Hey, mina ngisuke kithi ngingaklini, ngizoklina la. Ufuna ukuthi amagceke akline ubani? Ugobela ukhona wena khehla? Hayibo, amagceke iy'gulane maziza sithola amagceke asikuni, kushaneliwe kukuhle nje, kusikuni, kuyaklinwa, kugezwa izitsha. Kini uma ungagezi izitsha, esikhupheni ziyagezwa izitsha ngoba uyadla, ngithi uyaphekelwa, angithi fanele kugeza izitsha. Into nje mina amathoso wami angayenzi ukungiwashela iwashing. Iwashing yakwami ngiyayiwashela mina, mara ukuklina uyaklina ngoba usihlala sonke endlini, angeke ngikline ukhona. So ngakho-ke ngithi asihloniphaneni, ube yithwasa elihloniphayo. Nathi bogobela siyiphathe kahle ey'nganeni zabantu. And then makhehla, mawuyithwasa Ufanele uhlanzeke, uhlale uskuni, uhlale umuhle. Yazi uma uyithwasa elihle uyathandeka. Noma uyolapha umuntu umbamba lapha ngezandla zakho usheshe aphole ngoba nje yazi uskuni, uclean. Enye into futhi bantwana bedlozi, ithwasa alikwati ilanga lonke lize lishone ilanga wena ukwatile ngoba ugobela wakho ukuthethisile, ngoba wena awuthethiswa lapho ubuya khona bewungathethiswa. Angeke uhlale ungathethiswa esikhupheni. Nathi sibuya khona sithethisiwe. Mara ithwasa alikwati the whole day ilanga lonke. Ukwata for kumzuzwana bese uyandlulisa. Ngoba wena umuntu wedlozi, idlozi malifika lifika ku idlozi lihlala esifubeni bantwana bedlozi. Malifika lithola ukuthi wena ukwatile uqumbile, uqumbelana umoya ufuthekile. Liyabaleka idlozi. Bathi khweza mngoma khwaza, awukwazi ukukhwaza. Ukhama uyakhameka ngoba wena awu uqumbile ukwatile phela. Bakufihlele ungatholi imfihlo yakho ngoba wena uqumbile awuboni lutho. Bathi asambe indawuleni, indawuleni lapha kufike kube mnyama ngoba wena uqumbile. So uzokwenzani kahle kahle ethwaseni? Ngoba wena awufuni ukuthethiswa, awufuni ukuklina, awufuni ukudla ikhabishi elimhlophe, ufunani? Uma usethwasweni uyazimisela ukuthi uzolahla konke lokhu ubuwena bakudala, uzozalwa kabusha, ulahla imikhokha, imikhuba emibi yakudala. Ethwasweni uzozalwa kabusha, ube musha. So wena uzozalwa kanjani kabusha ungafuni ukuthethiswa? Uzozala kanjani wena ufuna uhlala uqumbile uma bekuthethisile the whole day? Uma umuntu wedlozi awuhlala ukwatile mntana edlozi. Ukwata ukudlulise. So ngakho ke ngithi mathwasa asiyiphatheni kahle nathi. Singathi yonke into sithi ugobela, ugobela, kanti nathi sinaso isandla khona lapho. Asilaleli amathwasa awalaleli. Nihambe niphume la nithi niyothenga izinto zenu zokugeza or niyothenga ukudla. Manifika le nidle izinto ezingafenelanga nizidle. Nidle ingulube, nidle, nidle. Ngoba ugobela ngeke akufake i-GPS la emuva kwakho, ahamba akutrace ukuthi wena udlani, wenzani, uhamba nobani. Hey mathwasa niyazigila iy'khuba. Imikhuba niyayigila, nidle izinto ekungamele wazi ukuthi le akumelanga ngiyidle, mara uyidle ngoba ugobela wakho akakuboni. Mara ezinye iy'nyanga ziyakubona, namadlozi wakini ayakubona, ngoba uthwasela ugobela, uthwasela wena namadlozi wakini. Nifike nidle ingulube, nidle nina ice cream, nidle nidle. Hayi, khuzekani. Abanye basuke laba ema-boyfriendini, umuntu athi hayi ngine-problem or asuke la emsebenzini kanti uye boyfriendini. Uyodla itotolothi, ubuye ibhudlu libole. Hayi mina vele la ekhaya ngifuna vele mina la ekhaya ngiyezonto. Awu, ibhudlu uma libolile libolile. Uma kumoshekile kumoshekile. Mara wena usuke kini or usuke kwakho uthi uye ethwasweni. Mara uma uphuma la uthi uye emsebenzini, uyahamba uye eboyfriendini, uma u-off awusho ukuthi hayi baba ngi-off namhlanje ngiyahlala, hayi ngiye emsebenzini, kanti wena uyohlangana no-boyfriend uyodla itotolothi. Uma ubuya bese uthi ugobela uyakusukela, uma uthethiswa uyaqumba wena awukhulumisi umuntu for amalanga. Ae, khuzekani. Uma ukhuzwa khuzeka, ungafuni ukuthi wena ube iboss esikhupheni. Esikhupheni iboss ugobela, ngoba amadlozi wakho akuthumele kuye azi ukuthi lapho le mpande abayifuna kuwe ukuthi udle leyo mpande leyo izoyithola lapho. Manje mawuqeda wena futhi bese uhamba ukhuluma ugobela wakho akabuthi ugobela wangivala ugobela, kanti wena kwakho akukubali yini? Ngoba phela once manje wadla itlofutlofu bantwana bedlozi, idlozi liyabaleka, liyasuka kuliyaqhela, bese awusaphuphi, bese awusaboniswa, bese uthi ugobela. Hayi hayi, ngiyacela bantwana bedlozi, angali nathi bogobela sinazo izinto zethu, kodwa le hayi ngiyacela. A-a, khuzekani. Makethi ugobela akudliwa itlofutlofu, ungathi wena ufuna ukubona ngamehlo, mina ngizoyidla and then angeke angibone. Uzobonakala, akunakuthi angeke uhlale uzobonakala. Idlozi Lizoyikhipha lapho ihlezi khona. Konke okusemnyameni uma usethwasweni kuvela okukhanyeni. So ngakho-ke bantwana bedlozi ngithi asiyihlonipheni. Uma usuke kini bakuphahlela bakhuluma ukuthi uyothwasa, hamba uthwasa uqede. That's why singaqedi, that's why abantwana bedlozi abaningi bangaqedi babaleka bathi hey mina Ihlofuhlofu ayibaleki. Ukudla okumnandi akubaleki. Ubumnandi abubali uzothi uma uqeda ubuthole. And akekho uthe uzothi uma uthi uqeda ukuthwasa bese awusayidli hlofuhlofu or awusayi bumnandi. Akunakuzotshintsha ukuthi nje wena fanele ukuyiphathe kahle uma uqeda ukuthwasa. Ube yile nyanga ehloniphekayo. Ube sikuni uthandeke. Inyanga iyathandeka uma isikuni. Uma uclean uba inyanga ethandekayo futhi ulapha abantu kangcono. So bantwana bedlozi bengicela ukuthi asiyoyihlonipha. Siyahamba sihlangane nani la etradini la. Umuntu akubheke akubheke emehlweni. Akubona ukuthi ugwawubela uthwasile uqedile noma uyinyanga. Akubheke emehlweni ukuthi wena thokozisa yena. Mara yena uye egqoka i-red skirt. Ube usuyayibuza ukuthi hawu ngempela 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 uyathwasa lo muntu le ngesitru. Hayi bantwana bedlozi, ngeke ungibheke phakathi kwamehlo ukuthi mina ngithokozise wena. Ungibona ukuthi ngithwasile ngiqedile ngimdala. Bese mina fanele ngithokozise wena. Wena ugqoka i-red skirt kanti wena bakutshela ngomthetho we-red skirt ukuthi uthini. Hayi, asiyekeni ukumosha lento le yabo gogo nabomkhulu. Inhle ifuna ukuhlonishwa. Asihlonipheni. And enye into futhi sokudume lento yokuthi eh ma uyothwasa uthola ukuthi kwenziwa amanyala lapha enithwasa khona niyalalana. Ugobela wakho make ngaqala kuthinta nje. Akuthinta ugobela. Hlala wazi ukuthi kuphelile. Naleyo ihlelele lapha ayisekho ayisasebenzi. Nina enithwasa kubogobela besilisa. Wathintwa nje. Hlala wazi ukuthi lapho usohlelele mahhala sohlelele ubumnandi. Awusahlalelanga lutho, akusanalutho ku idlozi liqhelile ku. Ngoba once nje angazi le style sokuthi bathi uzothwasa ithi ngokunika idlozi umuntu athi khwele embhedeni. Embhedeni ungenaphi umbhede ethwaseni? Ungenaphi? Bese uyathula nawe, bese awukhulumi, uyasaba, bese hayi bantwana bedlozi asiyeke ukumosha lento inhle. Yazi umsebenzi wedlozi muhle. Umsebenzi wedlozi uyaphila. Especially uma ungathi ufikele umuntu agula bese uyamlapha aphole umbona umqemane kuba kuhle ukhula ngaphakathi ukhula umoya idlozi lakho nalo liyakhula liyadlondlobala bese thina siyayimosha futhi. Hayi cha, asiyihlonipheni makobela, asiyihlonipheni hlonipha amathwasa, mathwasa hloniphani abogobela, nihloniphe umthetho weshoba. Ngoba nje ngiyanitshela ngiyanicela bantwana bedlozi, idlozi lihle, mawulisebenzela nalo lizokusebenzela, kodwa mawuligangela idlozi lizokutshengisa. Lizokutshengisa amawaza. Uzohamba ungene zonke le ndumbu, uhamba ungene uthi ngavalwa ulo lo akusize naye ukuvalile kanti lezi zinto bowuzenza ethwasweni ukhohliwe. Angithi bathi umenziwa akakhohlwa, umenzi uyakhohlwa. Ukhohliwe wena phela manje ukuthi wena bowudla itotolosi. So blame ugobela wabantu. Ngiyacela ke ngakho ke mathwasa bantu bama red skirt ake siyiphatheni kahle. Uzoguqa kodwa kuzo yazi ethwasweni ukuthwasa nje into efuna ukuthi uyilalele. Yazi once uma ungazilalela nje wezwa kahle amaphupho ibonakala ziza kahle. Nedlozi lakho liyashesha ukuqhuma. Yonke into yakhe iphakamela phezulu nje ithi umoya wakho uhlala uphezulu, uhlala umuhle nje, uhlale umhlophe. Yonke into yakhe iyashesha. Awuze ungena isikhathi eside ethwaseni. Mara uma ungahlala uqumbile, uhlala ubalabala, uhlala ukuthi kodwa mina lokudla, kodwa mina lokhu, kodwa ngeke uqede manje. So ngithi ngiyacela bantwana bedlozi asihloniphane. Masihlangana nabo gobela, sihlangane nezangoma estradini, thokozisani, shaya ngedolo phansi. Uthokoze, ungacabangi ukuthi ugobela yena uzoku hayi cha ngeke. Futhi le ngane ey'ncane zona ey'thwasa manje umuntu uvele akuhlahlela amehlo nje. Acabanga ukuthi wena fanele uthokozise yena. So ngakho-ke ngiyacela bantwana bedlozi, ngiyacela ngiyanconcoza ngithi asihlonipheni idlozi, asiyihlonipheni nathi, sihloniphe nalezi ngubo esiyigcokile nalo buhlalo esibugcokile, asihloniphekeni sithande. Hhayi yonke into embi yile zangoma, yonke into yile nyanga, yonke into sebasi ha-eh. Amatende abantwana bayadakwa yinyanga. Abantwana bayajolana yile inyanga. Yonke into hayi. Asiyeni kweni ukumngcolisa le, siyayingcolisa le nto le. Siyithola iyinhle, isikuni ihlanzekile, sesiyayingcolisa ke thina. Ngoba yonke into seyiblenywa izangoma. Utshwala, abantwana baphuza utshwala ematendeni, angithi bahamba amatende. Bayajolana, angithi le inyanga lezi abahamba kuzo, hayi. Asike sihlonipheni, sikuthande lobunyanga bethu, sibuhloniphe. Sigeze sibe bahle. Uke wabona uhlangane nomuntu agqoke ibhayi elingcolile, elingcolile bogogo nabomkhulu. Uhlukele uhluleke nokumthokozisa, ubheke le bhayi leli, sowukhohliwe ukuthi konje fanele uthokozise umuntu wedlozi. Ubheke le bhayi leli lingcole. Sothi hawu Nkosi yami, le bhayi mangathi malingawashwa nje. Ngiyacela ke ngakho bantwana bedlozi, asihlonipheni. Asihlonipheni idlozi, sithande idlozi, siyithande, sihlanzeke, sibe sikhulu, siyihloniphe. Ngoba ayikho into enhle nedlozi elisebenzayo, elihle, elimhlophe, elikhanyayo. Thokozani bantwana bedlozi, ngiyanithanda. Ihlonipheni, zithandeni, nithande namadlozi wenu. Don't forget to like, share and subscribe ukuthi sizokhula nathi, angithi makhehla. Thokozani.